Mina bendlovena amandla nazi indaba ze1KZNTV ifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Ake sibhekele lezo ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Kalubanga nazihibe Lokuchibiyela Emagabheni. Amaphoyisa kwele kaMthane Aphothule uqeqesho. Kanti umhlaziyi usha amakhala ngolukaMengameli. Sanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Kubonakale uzinzo nokubekezelelana kumaqembu ezepolitiki ngesikhathi kuqhubeka ukhetho Lokuchibiyela ku-99 Emagabheni eThekwini KwaZulu-Natal. Lolu ukhetho Lokuchibiyela luza emva kokuba kudutshulwe ukubulawa kwikhansela le-ANC umnqobo umlifo wadutshulwa esemagate ogwini oseningizimu nalesi sifundazwe. Phakathi kwamaqembu ezepolitiki abebonakala efuna le wadi kubalawa kwiqembu le-ANC, EFF, IFP kanye namanye. Shayeke isikhathi sokuya emoyeni imphumela lolu khetho ingakakhishwa. Kuqhamu uzinzo ukubekezelelana kumaqembu ezepolitiki ngesikhathi kuqhubeka ukhetho Lokuchibiyela ku-Ward 99 Emagabheni eThekwini. Usekela nobhala kwiqembu le-ANC kwisifunda iTheku usezwakalisa ukukhathazeka ngokuthi kunabantu okufanele babulala ikhansela ukuze bazuze iwadi. Uthi uma kungenzeka ngebhadi bangayinqobi le wadi, lokho kuzothumela umyalezo ongemuhle. Uthi abantu kubukeka kuzoba khona into yokuthi imessage esendekayo ethi kufanele ubulala ikhansela ukuze uthole i-second bite at cherry yama-elections. Leyo nto leyo isend imessage embi and it's a threat to democracy. Ama-authorities ase-South Africa kufanele enze ngayo yonke indlela ukuthi leyo nto ingaphinde yenzeke. Uma ngase kwenzeke ngebhadi engaliboni elikude kakhulu ukuthi singayiwini le wadi, leyo nto ingasenda umyalezo omubi kakhulu ukuthi uma abantu befuna ukuthatha amawadi ethu ababulala amakhansela e-ANC. Yonke intuthuko ekhona kule wadi nama-challenges akhona ezentuthuko si-understanda kahle njengomhlangano umbutho wa-ANC and si-ready ukuthi sikwazi ukuthi sibhekane nazo lezo inselele lezo. Usihlalo weqembu le-IFP esifundazweni uThami Ntuli uthi bayezethemba njengeqembu lenkatha ukuthi bazolinqoba lolu khetho Lokuchibiyela. Umphembu uthi babambisene neqembu le-DA ekutheni bazuze le wadi. Lasinalo ithemba lokuthi abantu bazosinikeza ukuseseka. Kusho bona-ke nanokuthi izivumelwano sethu nanamalunga e-DA ukuthi nawo azoseseka. Lokho kusho ukuthi mhlawumbe kusinika amathuba ngoba uyokhumbula ukuthi vele nangokhetho loludlule umehluko omncane kakhulu phakathi kwe-IFP ne-ANC. Manje sinethemba ukuthi with i-support ye-DA ama-numbers sowenyusa khona ANC awuzange wenze kahle. Baney'nselelo ey'thinta amanzi, baney'nselelo zezindlu, kuney'ntandane, abantu belala bengadlile, abantu nje abanakelelekile. Bakhala ngalokho ukuthi impela akukho ukunakekelwa kwabo ngaphansi kwale iqembu eselibaphathile la. Oweqembu le-EFF osembangweni okuba yikhansela naye uthi uyaziqonda izinselele ezibhekene nomphakathi wakule ndawo njengoba ezinye zazo ukweswela amanzi, kanti bayezethemba ukuthi bazolinqoba lolu khetho Lokuchibiyela. Ukuqala ukusebenzela umphakathi angiqalanga njengamanje njengoba siqala ukhetho. Umphakathi waka-99 uyasafarisha kakhulu uma sekuzelwa entweni yamanzi. Sinemphakathi la indawo la e-99 esezisafarishele amanzi from uFebruary wakona lo nyaka okukuthi nanamanje akaze balungiselelwe lezo zinto lezo. Bengibhizi ke kakhulu ekhona amakhansela ngibaprovide abantu ngama-waterkan. Lokho futhi ngingafakazana nomphakathi engihleli kuona. Kushaya isikhathi sokuya emoyeni imphumela yalolu khetho Lokuchibiyela ingakakhishwa. Izindabeni ze1KZNTV kubikuza Amando Sicele ngisemagabheni eThekwini. Umnyango wamaphoyisa ka-South African Police Service kulesifundazwe saKwaZulu-Natal wethule ngokusemthethweni amaphoyisa amasha angama-313 akade eqeqeshwa kusukela ekuqaleni kwalonyaka. La maphoyisa ingxenye yalawa izinkulungwane eziyishumi abeqeqeshwe eNingizimu Afrika. Khomishana amaphoyisa kwele kaMthane uJenene uNhlanhla Mkhwanazi ekhuluma ke esikhungweni esiqeqesha amaphoyisa ondini ngenkathi ke kuvilela amaphoyisa ugcizelela ukuthi athole ukuqeqeshwa kunzulu kanti akulungele ngokwanele ukulwa nobugebengu. Umkhuzi wamaphoyisa kwele Ndlovukazi uMthaniya uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uthi luzobe lungafakwa lubuya ndodaka kulesi sifundazwe njengoba umnyango wamaphoyisa uqashe amaphoyisa angama-313 azosatshalaliswa kuso sonke isifundazwe. These that are standing before you, they are trained, they know how to service a member of society that is in need
of a police service. So when you arrive at the police station, you should be given the perfect service that you deserve as a member of society. Criminals will need to fear from here onward. Those that were planning to commit crime in this province especially, they will need to run. They need to run because what is standing here on parade today are the members that have been skilled. They've been skilled on tactical survival. They've been skilled on how to fight on the street. And they have been told by the commanders they don't miss their target when they shoot. So for those that would want to challenge them, they better know they might come short. General Mkhonazi uthi-ke kuyabajabulisa beumnyango ukubona kwanda isibalo samaphoyisa njengoba ubugebengu bubhokile kulelizwe. Kanti-ke uphinde wabalula ukuthi nakuba izinsiza kusebenza zingenele, kepha umnyango uzama konke okusemandleni ukuthuthuka nesikhathi usebenze ngobuchwepheshe besimanje ukunqanda ubugebengu. Thina njengamaphoyisa aZulu-Natal sijabule kakhulu. Sijabule kakhulu ngololu suku namhlanje. Nayizolo besijabule ePitoli, namhlanje siyajabula silawundini. Na kwezinye indawo ke la amaphoyisa aqeda khona ukutrain. Siyajabula ukuthi at least upresident ukwazile ukuthi anikeze ibudget ukuthi uminister asivumele si recruit lamaphoyisa sikwazile ukwaqasha. Abe maningi kade applyile sakwazi ukuthi sisafe sithole le number lesikwazi ukuyithola. Njenge province waZulu-Natal ngathi kuyaziwa vele ukuthi ubugebengu omningi le province. Ubugebengu besihlukumeza abantu emakhaya abalali kahle, emadolobheni nakhona kunenkinga ezikhona. So sidinga amaphoyisa amaningi azosisiza njengoba kade nizibonela namhlanje ukuthi aqeqeshekile akho asefikile. So njengoba efika ke nje sithemba ukuthi ukuphepha komphakathi wala eprovince kuzoba ngokunyuka. Siyasebenzisana nama-partners amaningi ngoba mangabe kwenze ubugebengu njenganaloyo sisidinga ukuthi okunye sikuvikela ngokuthi kube namakhamera endaweni eningi ukuze sikwazi ukusheshe sibone into engasiyenzeka ukuze siresponde kuyona ngokushesha. Siyakwazi ukuthi masiyenzekile into yobugebengu sisebenzisa technology ukuthi stressele ukuthi ubani umuntu oinvolve ekwenzeni leyo nto ukuze sikwazi ukuthi sizithole izigebengu. So siya apply ke nayo i-foreign industry i-technology within the way we are doing policing. The only challenge will always be, as government in general, procurement of resources. It's legislated, it's regulated, and it tends to delay most of the time, as is in KZN. There will be delegation of some of the things that you can procure by the National Commission delegating it to the province, but there's some of the things that that are not delegated, that are still centralized at the national office. Kanti omunye walamaphoyisa bezokwethulwa namuhla uthi sebekulungele ukubhekana nomphakathi ikakhulukazi njengoba kunesihlava sokuhlukunyezwa ngokobulili okwenzeka nsuku zonke kulelizwe. I feel honored today ukuba ingxenye yama-trainees akade pass out ayojona umbutho wamaphoyisa. It's been a journey. It was challenging, but ngokuyimisela nangokuyikhandla sikwazile ukuthi sifike la sikhona namhlanje. Njalo mihla namalanga siyezwa about i-GBV, kuhlukunyezwa abantu besifazane, kuhlukunyezwa ingane. Engibona ukuthi mhlambe kufanele sifocus kakhulu nakubantu besilisa because most of the time ibona abasuke behlukumeza abantu besifazane. Siye ku root cause yalolu dlame, try to educate them. Siyazi ukuthi akhona ama-campaign abakhona la kukhulunywa khona abantu besilisa not to abuse abantu besifazane. Simisela kakhulu ukuthi silwisane nalolu dlame njengamaphoyisa amasha sasenomfutho. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngeSolundi. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi ukuvota okwenzeke ePhalamende likazwelonke malungana nombiko othinta kuudaba lwasePhalaphala ufana nento engekho njengoba uMengameli uCyril Ramaphosa esawuyise ke enkantolo ukuze ubuyekezwe. Khuluma ke neziko lezindaba le-1KZNTV uDokotela uShamase uthi ukubuka kokukhongolose uqinisa isandla kumalunga awo aphula kumthetho weqembu nokuyinto engase yenzeke kulamalunga amahlanu avote namaqembu aphikisayo. Amalungu kaKhongolose akhombisa ukulandela umyalelo walenhlangano wokuchitha umbiko wasePhalaphala Farm othinta uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa nowakhishwa ikomiti lesikhashana elaliholwa yilowa ijaji uJaji Sandile Ngcobo. Lo mbiko wathola ukuthi uCyril Ramaphosa waphula umthetho ngokugcina imali eplazini lakhe. Umhlazi wezepolitiki uDokotela uZakhele Shamase uthi lolu hlelo lokuvota belifana nomdlalo kwazisa udaba
lusasenkantolo ukuze ubuyekezwe kabusha lo mbiko. Sibonile phela ukuthi amalungu awu-214 eqembu elibusayo avotele uno, kwathi awu-148 kahle kahle 143 mawuzobala nawo-5 eqembu elibusayo aphule umthetho weqembu makushiwo avota nabaphikisayo bavotela yes. Uyabona ba-148 sebebonke. Mawusubheka le nto kukhona abangavotanga abanjengomama uSisulu noDr Zweli Mkhize. Uma usubheka nabo laba baphulanga umthetho weqembu ngoba bangayijustify ngokuthi le exercise yayizolo bi exercise in futility. Bekudlala nje ngesikhathi nokuthi gcine usiko lokuthi amaqembu abusayo into ebeyifuna yenzekile eParliament kwahanjwa kayovota ngoba masubheka umongameli uthathe umbiko wabazimele wawusa kwi-review wawuse-constitutional court ayikabuyi impendulo yalokho. Manje ukuvota lapha yes no kufana nokuthi bekumdlalo nje ngoba into ezotshengisa ukuthi uRamaphosa uyasinda yini, umongameli uyasinda yini kulento abafuna ukumgojela kuyona kuzoveza umbiko we-constitutional kwi-review report. Nakuba amanye amalunga amahlanu leli qembu evote namaqembu aphikisayo amukele lo mbiko kubuke ezobhekana nokuqondiswa kwesigwegwe kwazisa uhlalo waleli qembu uGwede Mantashe ukubeka kocaca ukuthi abazovota namaqembu aphikisayo bazokhonjwa indlela kuleli qembu. Udokotela Nkosazana Dlamini Zuma uyena okhombisa ungajike emazwini akhe ukuthi umengameli wezwe kumele ehle esikhundleni njengoba engazanga nanaze evote namaqembu aphikisayo amukela lo mbiko. Lokho kwenzeke kuKhalini House kuyacaca ngokusobala ngoba phela usa-aphilile. Kuyacaca ngokusobala liyayihlanza ngempela manje iqembu elibusayo ngoba nalo linengcindezi ukuthi umphakathi nesizwe sonke sithi nihlale nithi niyayihlanza kodwa kwenzeki lutho. Sibonile no Prince Mashele besho bathi hawu labantu abakhuluma ngecorruption baba corrupt more unyaka nonyaka. Manje bakuyacaca ukuthi okwenzeke kuKhalini House ukuthi bamkhomba indlela naye sa-aphilile naye futhi usayinkantolo khona lokho ukuthi iqembu elibusayo alisancengi manje wonke umuntu ophikisana omendleleni yomthetho obekiwe weqembu uzobekwa eceleni njengalabo abahlanu nje abazobekwa eceleni abazothweswa amacala ngokwangaphakathi. Kuyabonakala noma Thabile Dlamini usekuthiwa akakwazi ukungena athole isikhundla ngenxa yokuthi wagwetshwa waze wahlawuliswa. uThoni Yengeni basamvusela amacala eminyaka ewu-20 edlule. Balinganisele kumakhulu 214 abavote bangawamukela lo mbiko kwathi abayi148 bahambisana nawo lo mbiko. Kanti lokhu kuyisidaba ezimnandi kumengameli uCyril Ramaphosa ngoba kusho ukuthi angeke sabhekana nesiphakamiso sokungathenjwa kobuholi bakhe eParliament. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Ake sithi ishelele itolo umbukele sophinde sibuye futhi nezinye zendaba zethu. Asiphinde sibonge sinamukeleni nabesilo nisabukele zona indaba ze1KZNTV. Nazi indaba okuyize sithi ngezihamba phambili namuhla. Kalubanga nazihibe Lokuchibiyela Emagabheni. Amaphoyisa kweleka Mthani Aphothule uqeqesho. Kanti umhlaziyi usha amakhala ngolukaMengameli. Ngqongqoshe omnyango wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu KwaZulu-Natal uSihlezi Kalala. Unqomo umasipala umsunduzi waseMgungundlovu wathi amabhuku awo atshengisa ukuthi uyathuthuka futhi wenza kahle kunaphambilini. Uphinde waqhakambisa umkhankaso kowawo oqoqwa kwemali abakweletwa yona izakhamizi, amabhizinisi kanye neminyango kahulumeni. Ubekusho lo ngesikhathi ke ekhuluma ke nosomlomo bomasipala behlukene eNewcastle enhla nalesifundazwe. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uSihlezi Kalala uthe bafuna omasipala abasebenzise i-Operation Masakhane. One thing that we are trying to resuscitate, Operation Masakhane. We've taken a view that we must champion Operation Masakhane throughout KwaZulu-Natal. Masakhane campaign entails municipality delivering services to the people. It entails community participation where communities will be able to evaluate services and report
on their feeling about the services provided. Lastly, it entails payment for services. It's payment for services by 3 debtors. Firstly, the government departments, province and national. Second, the business sector. Thirdly, by communities. uZikalala wenze isibonelo ngomkhankaso womasipala umsunduzi wokuqoqa izikweletu. I'm going to make an example with Umsunduzi. I applaud the cleanup campaign that is going on within your financial unit, because it's going to build the capacity for umasipala ukuthi kungabikho usomabhizinisi one factory enkulu la esebenzisa ugesi imini nobusuku kodwa akhokhe kancane ngoba une arrangement nabantu abangaphakathi. So government departments as well as businesses must pay. Communities, we say 2 things. Firstly, let us have an appropriate, well-adopted policy of indigent policy. Secondly, a register. Then encourage all others to pay. Start with ourselves. Uthe babheke kakhulu amabhelidi asetshenziswa iminyango yahulumeni. Main target are departments first. And I'm sure Umsunduzi, Madam Speaker, you can confirm. Amabhuku aya ngokuba mahle. Yabona, aya nje ngokuba mahle amabhuku ezimali zasemsunduzi. Because we took up this campaign and said to department kuyakhokho. We launched the campaign, but before we said akhokhwe. And if you will notice, in all districts, public works is beginning to pay. Because we are moving them to say, pay for municipalities. The second that must pay is business community. And I say this because illegal connections yesicabanga ukuthi yenziwa abantu nje kuphela mabenza inyoka. Business community benefit from services illegally. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube. Batheleka ngazelele muntu emarenke enkabeni yedolobha laseThekwini KwaZulu-Natal bembone ezamatekisi Santaco. Kanjalo ke inhlaka zawo ke zezokuphepha nalapho bebeqhuba khona umkhankaso wabo wokuqinisa ezokuphepha emgwaqeni. Khuluma neziko lezindaba lo wengamele kuhlokomele esifundazweni sesikamthaniya uThembo Kuhle Ndawonde uveza ukuthi babhekane nengwadle yabahwebi bakhona ke emarenke abathengisa uphuzo oludaka kubashayeli uthi ke lokho kuphazamisa umgqiqo wabo uqinisekisa ukuphepha kwabagibeli emgwaqeni kulesifundazwe. Njengendlela yokuqinisekisa ukuphepha kubagibeli, abemboni yezamatekisi kanye nezinhlaka zayo zezokuphepha baphume umkhankaso wokuvundulula iyihlekeza abadayisa emarenki abadayisela abashayeli uphuzo oludakayo. Umsebenzi wethu ke thina njengohlokomela ukuthi sibheke emarenki ukuthi akunabantu yini abadayisela abashayeli uphuzo oludakayo noma ama-drugs, ngoba lokho kusikhosta ukuthi endleleni umshayeli egcine esenza ingozi engenaso isidingo. Kusiphatha kabi-ke ukuthola umuntu ozodayisa erenke adayisa izinto ezingavumelekile, ngoba thina sidinga abahlali beze bezodayisa emarenke amafruit azokwenza ukuthi abashayeli uma bephuma bebe nento abayidlayo. Kodwa uma ngabe sebedayisa ama-drugs notshwala, kusho ukuthi leyo ndlela babulala isidima semboni, ngoba babulala abantu ngamanye amazwi. Thina siblame umshayeli kanti kunomuntu ofaka isandla kuleyo nto ukuthi igcine imoto iwa ishayisa kulibala abagibeli. Lo mkhankaso ungeminye yeminingi ethe ichithisaka njengoba kuyisikhathi samaholidi, kanti kuvamile ukuba kubonakala ingozi zomgwaqo eziningi kulesifundazwe ngalesi sikhathi.
Lamathimba abeguduza amarenki enkabeni yedolobha iTheku nebala lwatholakala uphuzo oludakayo. Ukuqinisekisa ukuphepha kuzoba insakavukela umchele wesidwaba ukufuthiswa kwabo abashayeli. Kohlelo luright kakhulu ngokwami sesithebe. Ngoba baningi abanye abaphazamisa kubona labo ukuthi bayadayisa kubona labo abadayisa kuphela baphazamisa ngendlela ehlukene. Gcine sekuyindawo yalokusebenzela kanti indawo le yomphakathi ethatha amathekisi. So nje wabekhona nje ku-free. Mengenzeka ama-breathalyzer angene nawo ngoba yona into emosha kakhulu le yokuthi ngoba umuntu uthothi wenza useshashwa abangani yabo hayi ngoba esukenza so sathi nganawo ama-breathalyzer yabo sithi kuyingozi. Kubalekile abantu abashayelayo ukuba bazithese kuqala before baye emgaqweni kugwema izingozi ezininzi ngoba ingozi ezininzi zenziwa butshwala so kubalekile uzithese before wami. Kuzokhumbuleka ukuthi ngeledlule lemboni inikelelwe ngeimoto ezili10 umnyango wezokuthutha esifundazweni ukulekelela emkhankasweni efuzelena. Lemboni isanda kuqhamuka nohlelo lokufakwa kwamakhamera ngaphakathi emateksini kanti bathi ke zikhona nezinye inhlelo abaphezulu kwazo nabahlose ngazo ke ukuqinisekisa ukuphepha kwabo abagibeli. Hayi ukuthi amakhamera azongena eThekwini kuphela. Azongena kwisifundazwe sonke ngoba sizama ukugwema yona lento futhi khona indlela esizokwenza ngayo. Kunento esizoyifaka kunye nekhamera eyenza ukuthi umshayeli uma yengena emotweni afuthe yena emotweni imoto nangabe kukhona uphuzo oludakayo ayizuduma leyo moto. Endabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Uhlalo wemadlebe legacy emeva mhlophe ngasempangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uSibusiso Sithole uthi kwentuleka kweinsiza zokudlala kanye namathuba omsebenzi ngezinye zezinto ezandisa ubugebengu nokusetshenziswa kwezidakamizwa kuleya ndawo. Khuluma neziko lezindaba le-1KZNTV engathi kunomcimbi okulwisana nokuhlunyezwa besifazane nengane uMondise uphinde wakhala kakhulu ngobugebengu obudlangile kuyona leya ndawo. Ukwanda kwezigameko zobugebengu emphakathini kanjalo nenqwaba yentsha engekho kwezemidlalo enye yezinto enomthelele ekutheni kube nobugebengu emphakathini. Lokhu kuhlale uke ngesikhathi imadlebe legesi ihlanganise umphakathi ukukhuza isigameko zokulwisana nodlame olubhekiswe kwabesifazane kanjalo nezingane. Uyazi sizwe esinga investi kulusha luba leso sizwe asinaba amadoda kusasa. So intsha yethu eningi ayilekeleleka sikhulukazi kwezemidlalo nangamakhono. So okunye okuba impact okwenzekela ngobugebengu. So njengamadlebe legacy iyona challenge ethu yokuqala leyo ukuthi siyafisa leminyango ngokusondela kwayo ukuthi ekwazi ukusiza ukulekelela ngakho ilekelele lentsha nokusondezela kakhulu njengoba sisemakhaya izinto eziningi kufanele sithole emadolobheni. Kunesibonelo nje sokuthi kuye kube nobaba noma umalume ekhaya ngoba esebenza abe nemvume yokudlwengula izingane bese abazokumbopha ngoba bazolamba noma uthola ukuthi ubaba usedlwengulile noma umalume bese kuswa kuhlatshwa imbuzi kuvaliwa umkhokha. Akusiwona umkhokha ukudlwengula kubugebengu umuntu nje osuke engakulungela ukuhlala emphakathini wethu because emphakathini wethu siyazi ukuthi kukhona obaba sinabo nabantu besilisa obaba ke laba abantu abavikelayo abavikela imindeni bavikele nomphakathi. Izinhlaka ezahlukene besihlanganisa ezokuphepha zishiyelana inkundla ukuqwashisa umphakathi ngesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane kanjalo nezingane. Lapha kuphinde kwanxuswa umphakathi ukuba ungathuli uma kunesigameko zodlame nobugebengu osibonayo emphakathini kodwa usukume ubikele ingalo yomthetho. Inhloso yethu ngoba sila ubugebengu osebusixakile kule ndawo kutshontshwe imoto abantu bangenelwe endlini sibone izinga lobugebengu selinyukile sase silanda eminyango ukuthi ayizosihlekelela ukuze ikwazi ukuthi ihlise ubugebengu. Uhulumeni uphelele lapha ozoba sicebisane ngobugebengu lobo obukhona obuhlasele indawo yenkosi yakwaZungu yonke. Abantu badelila ngebelishisa likhipha umkhovetsheni baphuma kumningi babo ukuzokwethamela lo mcimbi obusingethwe kokuqala endaweni yasemeva mhlophe. Ezindabeni ze-1KZNTV
kubikuthi abantu maphumulo emeva mhlophe. Ake siphinde sithi ishelele idolo lombukelo sobuye sibuye nezinye zindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukela zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Kalubanga nazihibe Lokuchibiyela Emagabheni. Amaphoyisa kwele kaMthane Aphothule uqeqesho. Kanti umhlaziyi ushaya amakhala ngolukaMengameli. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.15 cents umaqhathaniswa nedola laseMelika, libe ngu21.23 kupondo yaseBrithani, libe ngu18.25 cents kwi-euro yase-Europe, kanti intengo yegolide yona ime $1,808 1 cent ounce, kuthi intengo koyela ongahluziwe yona ibe ngu$80.68 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lesizwe lakuleli ibhola lezinyawo labesifazane banyana lizozinze eWellington kwelase New Zealand ngesikhathi lizobekela ibambe iqhaza kwimidlalo endebe yomhlaba wabesifazane eyaziwa nge-2023 FIFA Women's World Cup ezodlalela khona ezweni lase New Zealand kanye nase-Australia. Lo mqhudelwano uzoqala ngomhla zingama-20 kuNtulikazi kuya zingama-20 kuNcwaba wonyaka ozayo. Ibanyana izosebenzisa ke inkundla iPeoria Park ekuleli idolobha ukuzilolonga. Lo mqhudelwano kuzobe kungokuqala nqa emlandweni ungenelwe ngamaqembu amazwe angama-32 omhlaba njengoba kwenzeka nakwabesilisa. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amamponda isaba ukuyehlela. Ziyaguqa besiyiphaka namuhla owamanje sithi khulu.